Sanibonani bazalwane, siyanamkela inkonzo yethu yanamhlanje His Church Online. Sacela siye endumisweni. Hallelujah, bazalwane, siyambingelela emakhaya ekseni. Sizodumisa uBaba uNkulunkulu, so phakama la ukhona. uNkulunkulu ufanelwe udumo. Hallelujah, sivukile ekseni. Are you ready to praise the living God? Woza sami, woza.
the praise, all the glory. Sithi akekho njengawe, akekho fana nawe. My God, sikunika udumo. Sithi hallelujah, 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 hallelujah. Come on, somebody worship with me. Ekseni, hallelujah. Ungwele, ungwele, akekho njengawe, akekho fana nawe. Wena wethu inkosi ephakeme, wena wethu nguJehova igama lakho. Baba siyabonga, hallelujah. I'll sing a shanapi, sing a shanapi, sisudagu, Izimemezelo zethu zakuleli sonto zimi kanje. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook naku-Instagram live. Uma ufisa uku-athenda inkonzo ngesonto elizayo, ungakhohlwa ukurejista ngokuthumela i-SMS noma i-WhatsApp kule namba ethi 071 630 4488. 071 630 4488. Ubhale igama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa uku-athenda noma inkonzo yango-9 ekseni noma inkonzo yango-11:30 emini. Imnikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele, kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uAbsa, i-account number ithi 405-750-9964. 405-750-9964. Siyisho okugcina 405-750-9964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha, i-code yazepha izovela kwi-screen, kanti iyatholakala futhi noma ingasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany, uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane, nisaletha ishumi nemnikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Uma ufisa ukubhalisela inkonzo for isonto elizayo, sacela uthi rsvp.hischurch.co.za or uthumele i-WhatsApp kule number 0600702500. WhatsApp, not SMS. Number 0600702500. Sanibonani bazalwane, siyanibingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kule nkonzo yanamhlanje ekseni. Siyathemba ukuthi nigcinekile nokuthi nibusisekile emakhaya nenkonzo endlini yethu yokukhonzela zihamba kahle ngamasonto. Ungakhohlwa ukuthi uma ufisa kuba ingxenye yenkonzo yangesonto endlini yokukhonzela, inkonzo yokuqala ingo-9 ekseni, eyesibili ngo-11:30, kodwa kumele uregister ngokuthi uye ku-rsvp.hischurch.co.za, rsvp.hischurch.co.za, noma uthumele amagama athi RSVP kule number ethi 0600702500. Ngicela sikhuleke sizoya ezwini lenkosi lanamhlanje. Singabe zivula amabhayibheli encwadini ka-Exodus chapter 14. Babegameni elihle nelinamandla igama lenkosi yethu Jesu. Baba siyabonga kakhulu ekseni ithuba lokuhlanganyela ezwini lakho, Baba lokuhlala etafuleni lakho sizwe ukuthi uthini kuthina njengabantwana bakho. uNkulunkulu wethu siyakhuleka
ukuthi ukhulumisane nezimpilo zethu sonke, ngabikho noyedwa ozophuma engazange afumane izwi eliqondene naye ngqo elivela kuwe. Njengenceke yakho ngiyacela ukuthi ungigcobe ukushumela izwi lakho baba, uthambise inhliziyo zethu ukuthi samukele izwi lakho njengemhlabathi evundileyo. Enza konke ofisa ukwenza moya ingcwele, siyinikela kuwe lenkonzo egameni lenkosi yethu Jesu, amen. So bazalwane, namhlanje siqhubeka nentshumayelo yethu ya last week ethi Qhubeka Nohambo, upart 2 lo esiwenzayo namhlanje. Cela sifundeke Exodus chapter 14 kusukela verse 13 kuya ku16 lapho kufundeka khona kanje. uMose wathi kubantu, ningesabi, qinani nibone ukusindisa kaJehova aza kunenzela khona namuhla, ngokuba baseGibhithe enibabonile namuhla anisayi ukubabona nibabone naphakade. uJehova uza kunilwela nothula nina. uJehova wayesethi kuMose, ukhalelani kimi na? Bheka uthi uNkulunkulu ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana bakwaIsrael ukuba bahambe. Phakamisa wena induku yakho, welule isandla sakho phezu kolwandle ulwahlukanise. Abantwana bakwaIsrael bazakhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Lawo mavesi bazalwane bekuyibhansela nje yamahala kahle hle siya Exodus chapter 15 kusukela ku verse 22. So nje Exodus 15 chapter elandelayo from verse 22 kufundeka kanje, lithi iBhayibheli lami, uMose wayesebahola abakwaIsrael basuka olwandle olubomvu baya ehlane laseShuri. Bahamba ehlane insuku ezintathu bangafumana amanzi. Sebefikile Mara babengena kuphuza amanzi aseMara, lokhu ayebaba, ngalokho igama lalo iMara kwathiwa iMara. Abantu bakhonona nguMose bathi, siyakuphuzani na? Wayesekhala kuJehova, uJehova wambonisa umuthi, wawuphonsa umuthi isihlahla bazalwane, ngesilungu lithi God showed him a tree. Wawuphonsa emanzini, amanzi abamtoti, abasweet, angaba nje amanzi normal kodwa amanzi abamtoti. Wabamisela khona isimiso nomthetho, wabavivinya lapho. Wathi uma ulalela nokulalela izwi kaJehova uNkulunkulu wakho, ukwenze okulungile emehlweni akhe, ulalele imiyalo yakhe, ugcine imiso zakhe zonke, angiyukubeka phezu kwakho nasinye salezi zifo engizibeke phezu kwaseGibhithe, ngokuba nginguJehova okuphilisayo. Bafika eElim lapho kwakukhona imithombo eyi12 yamanzi namasundu angama70, bamisa khona ngasemanzini. Ake sifune ukugcina bazalwane incwadi kaDeuteronomy chapter 8 verse 2 kuphela, othi wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akholile ngayo leminyaka engama40 ehlane ukuba akuthobise, akuvivinye, azi okusenhlizweni yakho uma ubuya kugcina imiyalo yakhe noma cha. Sikhuluma ke bazalwane ngokuqhubeka nohambo. Lana sibona abantwana bakwaIsrael uma besuka eGibhithe, uNkulunkulu ebayisa ezweni lesithembiso. Lamavesi esiwafundile kuExodus 15 asitshengisa ingxenye yohambo lwabo. Now uNkulunkulu ke ensiyazi ukuthi bazalwane uIsrael umekhishwa uNkulunkulu eGibhithe ezweni lesithembiso, isithombe leso sensindiso, uNkulunkulu esikhipha ezweni elingasindisiwe, esisindisa, esikhipha embusweni obumnyama esifaka embusweni wokukhanya, umbuso wendodana yakhe ayithandayo. So siyazi ukuthi iExodus isithombe sensindiso nohambo lwethu lokholo noma uhambo lwethu lwensindiso. Na uNkulunkulu bazalwane uvamile ukuthi asitshengise ukuthi usiyisaphi noma asinikeze isithembiso, njengoba ekhuluma kubantwana bakwaIsrael uthi nginisa eKhenani ezweni lesithembiso, uthi yizwe that is flowing with milk and honey. So izwe elihle elinoju bazalwane nobisi, izwe leli elifertile akhuluma ngalo uNkulunkulu, izwe elinonile. So uNkulunkulu uvamile ukuthi asitshengise ukuthi usiyisaphi, kodwa angasitsheli ngendlela esohamba kuyona
kuzona noma izitobhi esodlula kuzona endleleni. Iexample emnandi kakhulu yalokho engikushoyo uJosepha ngoba uNkulunkulu uthi Josepha umnikeza iphupho athi umephupha uJosepha aphuphe benabafowabo besensimini gathering sheaves. Lithi iBhayibheli uJosepha ephupheni lakhe wabona ama-sheaves abafowabo ekhothama kweyakhe ishivu. Wavuka ekuseni wathi bafowethu wozani nginitshele ngibe nephupho ngibone izithungulu zenu zikhothama kwesami. Lithi iBhayibheli ngenxa yephupho lakhe bamzonda abafowabo. uNkulunkulu waphinde wamtshengisela elinye futhi wambonisa inkanyezi eziyishumi zikhothama kuye, hayi zona kuphela kodwa kanye nenyanga kanye nelanga. Ubaba wakhe waliqonda iphupho wathi yini lo ishoyo na, usho ukuthi abafowenu ngisho nami nonyonko sokhothama kuwe nyaso. uNkulunkulu wambonisa ukuthi umyisa endaweni yokubusa, a place of rulership, kodwa wangamtshengisa ukuthi zikuphi inyathelo azodlula kuzona uma kule ndawo amtshengisa yona. Wangamtshengisa ukuthi uzodlula ekuzondweni ngabafowabo bafune ukumbulala. Wangamtshengisa ukuthi abafowabo bazomphonsa emgodini bethi bayambulala, bayaqeda ngaye ngokumphonsa emgodini ngoba abazalwane engazi ukuthi umzalwane ungaba imathematician, ukwazi ukushaya ibalo ubone ukuthi khonto wrong ngalesithombe, ngoba uma uJosepha wayekwazi ukushaya kahle ibalo njengekholwa wakwazi ukubona esemgodini ukuthi hayi khona into wrong ngalesithombe, ngoba lokhu engikhona njengamanje akusikho uNkulunkulu angibonise khona. Yebo kubukeka engazi ukuthi kuyaphela ngami, kubukeka engazi ukuthi ngizofa nokufa, kodwa ngiyaqonda ukuthi lokho akukhona angitshengise khona. Ngakho yize kubukeka engazi ukuthi kodwa angiyukwesaba noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, ngoba khona into uSimakade angibonise yona. It must be ukuthi akuzukuphela ngami kulomgodi, ngoba uNkulunkulu ungibonise imini ezayo lapho engiyobe ngibusa khona, lapho abafowethu beyokhothama khona kimi. Ngakho kuchaza ukuthi yize kubukeka engazi ukuthi kuyaphela ngami namhlanje, kodwa uma ngishaya ibalo 1+2 ayiphumi kahle. Kuchaza ukuthi uNkulunkulu uzoyenza indlela. Yize kubukeka engazi ukuthi ayikho indlela yokuphuma, kodwa uNkulunkulu othembisile uthembekile, akasiyi umuntu ukuthi engaqamba amanga. There must be a way out. Ngiyacabanga ukuthi uJosepha uma abafowabo sebefika bezomkhipha emgodini, ngiyacabanga ekhanda lakhe mebona bemphonsela intamba bethi phuma mfowethu, ngiyacabanga ukuthi uyasho enhlizweni yakhe ukuthi hey kuyacaca sebezongikhothamela, sengiyayibona into akade yisho uNkulunkulu ukuthi abafowethu nobaba noma bazongikhothamela. Kuyacaca ukuthi njengoba bengikhipha emgodini sebezongikhothamela bangincenge ukuthi ngibaxolele noma ukuthi le ndaba ngayixoxi ekhaya, kodwa akazi ukuthi bamkhipha emgodini nje basayomdayisa ukuthi abe yisigqila ezweni laseGibhithe, bamdayisa kuma Ishmaelites. Ayamthatha uyahamba uya eGibhithe, ufika uba islave noma isigqila emzini kaPotipha. Now ngiyacabanga ukuthi uma esemzini kaPotipha uyayitshela hayi isiyaqala ke lento uNkulunkulu angibonisa yona iyaqala, kodwa uma esemzini kaPotipha abe nezinkinga ezigcina zimgcina esesejele engazange aze enze lutho oluphambeneyo, kodwa nje ngokulandela nokuthobela nokulalela uNkulunkulu bamthathe aphonswe ejele ngoba unkosikazi kaPotifari emqambele amanga. Bazalwane, can you think about it ukuthi ijeni yakhe yonke le izitobhu lezi uNkulunkulu angazange azamtshele ngazo, yize ngisho eseba nethuba lokuthi achaze iphupho leyodwa yezingceku zaFaro azayicela ukuthi uma ufika inkosi kubuyisela esikhundleni sakho njengencazelo yami yephupho lakho, ungikhulumele noFaro ukuthi angikhumbule kule ndawo engikuyona ngoba anginacala angenza ngalutho. Ngisho inceke kaFaro yamkhohlwa another 2 years ngoba uNkulunkulu ngale jeni ayemambisa yona
yayimlungiselela lapho eyakhona. Indlela esamba kuyo bazalwane innecessary, iyadingeka ukuze uNkulunkulu asilungise endleleni, asilungiselele lapho esiyakhona. Abanye bethu bafisa ukujomba izitophu noma ama-steps ohambo lwabo, bafuna nje ukungena sebengena esithenjisweni, kanti isithembiso siyokubulala uma ufika kusona ungakabi ready. So uNkulunkulu usambisa kulolu hambo, and lolu hambo liyasilungisa, lisilungiselela indawo leyo uNkulunkulu asisa kuyo. Cabanga ke bazalwane, baphuma eGibhithe, uNkulunkulu bakhiphile eGibhithe miraculously ngemangaliso emangalisayo. Mabephuma eGibhithe, uNkulunkulu akabakhiphi ngendlela elula. uNkulunkulu bakhipha ngendlela ebayisa olwandle olubovu. Can you imagine bazalwane ukuthi kulolu hambo uNkulunkulu okuyena obasukelile wathi abahambe kulo, kodwa bafika olwandle olubovu. Ulwandle olubovu luyi-obstacle noma luyingqinambi noma luyi-obstacle ephambi kwabo ebavimbayo ohambeni uNkulunkulu ababizele lona. Ngoba bazalwane, nakulolu hambo osulambayo zikhona ingqinambi, akhona ama-obstacles endleleni. Thina asibona bazalwane abokuhlehlela emuva sibhujiswe, kodwa singabokholwa size samukele isithembiso. Noma yipi obstacle usathane ayibeke endleleni yethu, kumele sibe nokuqonda shayibalo ukuthi kulolu hambo engihamba kulona ngilanjiswa usimakade, ochaza ukuthi le obstacle engibona ngaphambi kwami uNkulunkulu uzokwazi ukunginqobela yona. Kodwa ngisho endlini yokukholwa bazalwane, akhona ama-obstacles endleleni. Angimthanda umzalwane ogive uphayo njalo uma khona ama-obstacles, ngoba they are necessary. Khona izinto ezenziwa ama-obstacles empilweni yakho nasokhulweni lakho oyidingayo for ukuyongena ezweni lesithembiso. So ke bayafika banale obstacle, kune barrier, kunengqinambi emiphambi kwabo ukuthi bangaqhubeki nohambo. Interesting ukuthi ngaleso sikhathi bazalwane besabhekene nale obstacle ewulwandle olubovu oluphambi kwabo, bese kuqhamuka impi yaseGibhithe ibajaha. Isitha abashiye eGibhithe siyabajaha nabo. So manje ngesilungu bathi they are between a rock and a hard place, ngoba phambi kwabo ohambeni kune obstacle, ngemuva isitha abashiye ngemuva siyabajaha. Usathane bazalwane ungusomathuba ikanganani empilweni zethu lapho masibhekene khona ne-obstacle noma nengqinambi noma nenselelo okholweni lethu. At that opportune moment, ngaleso sikhathi saphe nomzima mhlambe endlini yokukhonzela noma whatever it is we are going through ohambweni lethu, bese evusa izitha esayishiye eGibhithe ukuthi zisijahe zisilandele. Ngaleso sikhathi udlula esikhathini esinzima, bese lezi zinto wayishiye eGibhithe ziyaqala ziyakulandela. Avele afone lowa brother noma lowa sister wawumshiye eGibhithe ukuba ukufonele usastrong enkosini, uvuthe emoyeni, izinto ihamba kahle, ubuzomtshela kalula uthi get deep behind me Satan, yemuva kwami Sathane. Kodwa uSathane avele amveze ngalesikhathi izinto zinzima noma kune obstacle endleleni yakho yokholwa bazalwane. Ngoba uSathane ungusomathuba, bazokufonela abangani bakho bethi hey ziyabuya kwaMax noma kwaMJ, siphethe imali yonke, asambeni siyokwenza ukuthi nokuthi izinto zaseGibhithe zikulandele. Kodwa zifike ngalomzuzu noma ngaleli thuba kunomzima obhekene nabo ohambeni lwakho lokukholwa, kukhona ingqinambi noma kukhona i-obstacle phambi kwakho. Mele ukwazi ukubona, lithi iBhayibheli, lest the enemy should take advantage of us, who are not ignorant of his devices. Siyawazi amaqhinga namacebo kaSathane kuze angathatha advantage kuthina. Mele uqonde uthi Sathane unamanga, ngiyabona ukuthi izitha zeGibhithe ziyangilandela, ziyangijaha phambi kwami, kukhona i-obstacle, kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo uNkulunkulu owenza indlela lapho indlela engekho khona. UNkulunkulu owenza indlela kwahlonga sibi, owenza ukuthi imfula igobhoze ngisho ogwadule. Angisabuyele emuva, kodwa kule obstacle engibhekene nayo ngizohamba through yona, ngiyophumela ngale ngize ngifike lapho uNkulunkulu
afuna ngifike khona noma lapho uNkulunkulu angihambisa khona. So ke iyangichaza futhi le ndaba yokuthi uma uNkulunkulu ebakhipha bazalwane akabakhiphi nje ngalendlela elula, ubakhipha ubayisa olwandle uzofika bulale amasosha aseGibhithe. Ngiyacabanga ukuthi lokho kubenza ukuthi babe nephungana nokho elimbi kumaGibhithe, kube nzima ukubuyela emuva, akabakhiphi quietly. Bazalwane basobha ukuthi ungaphumi unyonyoba eGibhithe uma usindiswa. Abantu abanye abasindiswayo kulezi insuku bafuna ukuphuma eGibhithe benyonyoba ukuze zingezwakali izigi zabo. Ngifuna ukuthi kuwena uSathane unamanga, bangumsindo uma uphuma eGibhithe, bangumsindo uma uphuma eGibhithe. Uthi Nkosi, ngiqalile uhambo lwakho olungiqondisayo oluvela ezulwini. Declare it ngesibindi uthi sengishiyile izwe lokona. Ungazama ukuphuma quietly. Makhona abantu odinga ukubafonela ubatshela ukuthi sengisindisiwe, ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami, kwenze lokho. Musukuphuma unyonyoba, kodwa bangumsindo, ngoba umsindo okubangayo uma uphuma eGibhithe ngelinye ilanga iwona ozogcina ukuthi ungabusabuyela eGibhithe. Uzothi noma ufisa ukubuyela eGibhithe kodwa ukhumbule ukuthi mhlazane ngiphuma ngaba ngumsindo omkhulu, ngaba ngumsindo omkhulu. So ungaphumi ngokunyonyoba, ngoba abanyonyobayo banyonyoba baphume, banyonyobe babuye, yonke into isanormal, banyonyobe baphume, banyonyobe, kodwa bangumsindo. Uze uthi noma ngelinye ilanga ufisa ukubuyela eGibhithe, uthi uyazama uthi hey awuhlwana mphansi wena, ngithi wangifonela wathi usindisiwe angikuyeke, hey angazi ungifonelani ngiyeke. Uyivale iminyango yaseGibhithe ngomsindo okubangayo uma uphuma. Uthi ngelinye ilanga uma udideka uthi hey Scafe bafethu bathe ungazosibhedela, ngithi wena wathi usindisiwe. Scafe son suka la, angithi usindisiwe. Ukhumbule nathi hayibo ngenzani manje ngoba sengumntwana kaNkulunkulu. Banga umsindo uma uphuma eGibhithe, ungaphumi ngokunyonyoba, ungaphumi ngokunyenyela, kodwa banga umsindo. USathane namadimoni babakazi ukuthi usuyisidalwa esisha, usuguquliwe, usungumntwana kaNkulunkulu, usindisiwe, izono zakho ihlanziwe ngegazi, ugcwalisiwe ngamandla kaMoya oyingcwele. Banga umsindo, ungayifihli inkolo yakho, uliphathe ngesibindi iBhayibheli lakho. Uyogibela itekisi lapho kade ugibela khona, uye endaweni ezingalungile. Uma usuphethe iBhayibheli ungasabi ukuthi bazothi hayibo wena siyakwazi wenzeni izolo. Uma umuntu eKristu uyisidalwa esisha, okudala kudlulile, zonke izinto ziba zintsha. Banga umsindo uma uphuma eGibhithe lakho. Now kunento eshiwo uNkulunkulu bazalwane enzima ningayi-understandi kahle, ngoba uma besolwandle olubovu uthi uNkulunkulu kuMose, Mose ukhalelani kimi na? Tshela abantwana baka-Israyeli ukuthi abaqhubeke. In other words, abaqhubeke nohambo. They must keep walking, they must advance, they must move forward. Batshele bese wena-ke uphakamisa induku yakho uhlukanise ulwandle. Bazalwane, ngamazwi ukuthi uNkulunkulu kunamandla kuwena, wena ongawazi ukuthi akuwena. Ngale nkathi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, kunamandla ofake ngaphakathi kwakho ozothi uma ufika kwizingqinambi, ufika kuma-obstacles, ufika olwandle olubovu, kumele uzibheke ukuthi angisasiyena lo Mondli enganguyena. Kunegunya elingaphakathi kwami, kumele ngiphakamise igunya enginikezwe lona kuKristu Jesu. Ngibiza igama likaJesu, ngulitshela ulwandle noma i-obstacles, wena ntaba suku uyophonseka olwandle, wena lwandle vuleka phakathi nendawo nginqamule, ngoba ngumntwana kaNkulunkulu, kunegunya eliphezulu kwempilo yami. Sothi uNkulunkulu ukhalelani kimi? Into engifuna uyenze ukuthi phakamisa igunya lakho udlule kulolwandle olubovu. And miraculously bazalwane, uNkulunkulu delivers them and badlule olwandle olubovu. Lithi iBhayibheli as on dry ground, ulwandle lube udonga ngala, lube udonga ngale. Bathi uma sebeqedile ukuwela amaGibhithe azama ukubajaha angene nabo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walunguza esezulwini, wabona ukuthi sebephumile abantwana bakhe olwandle olubovu, sengene inqola namasosha aseGibhithe, waseyalibuyisela ulwandle abagwiliza lapho olwandle. Lithi iBhayibheli bathe babefika ngalena, uMose waqamba iculo elisha nodadewabo uMiriam waqamba iculo elisha, wathi ihashi nenkweli yalo ukuphonse olwandle. The horse and its rider he has held
into the sea and bamdumisa uNkulunkulu. Now you think bazalwane emva kokuthi so these are the first victories unqoba kwakho ama victories akho okuqala ohambeni lakho nasensindisweni, and they leave you excited ugcwele ukukholwa ready for uhambo olungaphambili, and you think ukuthi uma uNkulunkulu eqeda ukwenza umangaliso onjena surely izwe lesithembiso seliseduze so hamba nje amahora ambalwa sifike khona. Kodwa lithi iBhayibheli bathi mabesuka lapho beqeda ukudumisa bamba insuku ezintathu bangawathola amanzi, ngoba bazalwane kunama seasons okholweni lethu. There are seasons you go through where it feels dry, engazi ukuthi uhamba insuku eziningi awathola amanzi. The seasons odlula kuwona ikhathi ezimnandi lapho ngathi uyandiza khona usemoyeni, kodwa noma iyiphi isizini oyithola kuyona ungahlali phansi ungalali ngesisu, kodwa qhubeka nohambo lwakho. So lithi iBhayibheli bahamba insuku ezintathu bengatholi manzi. Cabanga bazalwane, ngiyacabanga ke ngosuku lwesithathu uma bebheka amanzi ogwadule yabona ngathi ayacwebezela, babona hayibo yini le ongathi oasis, yini le ongazi ukuthi amanzi laphana in a distance. Kanti bethi besajabule kanjalo bantu babefika bafike bathole ukuthi lamanzi ayababa bazalwane. Ohambweni lakho kuzoba nezikhathi lapho okubukeka engazi ukuthi sekuyalunga, uzuzujabule uthi hayi impela usenginqobela uNkulunkulu, kodwa uthi uma ufika ubhekane ne-disappointment yokuthi lento ayisiyona into okade ucabanga ukuthi iyikho. Kodwa regardless of ama-disappointments nomzima obuthola endleleni, uthi uNkulunkulu kuwena mzalwane qhubeka nohambo, ungahlali phansi ungabuyele emuva, kodwa qhubeka nohambo uNkulunkulu akubeke kulo. Lithi-ke iBhayibheli mabefika eMara lamanzi ayababa. Siyazi ukuthi uMose baqala bakhononda kuMose abantwana bakwaIsrael. uMose wakhala uNkulunkulu, uNkulunkulu wamtshengisa isihlahla wathi Mose nasihlahla siphonse kulamanzi. Wathi umenza njalo amanzi asebamtoti angaba nje amanzi normal kodwa aba sweet, ngoba uNkulunkulu bazalwane can turn your mourning into dancing. Ukwazi ukuguqula ukuzila kwakho akwenze kube ukudansa, kube intokozo, kungabi nje kuphela ukuthi hayi kunormal kukahle, kodwa uNkulunkulu ukwazi ukuthatha into ekade iweakness noma ubuthakathaka bakho akunikeza amandla kuyona. Wena uNkulunkulu enza ushintsho, he does it thoroughly bazalwane, ukuguqula ngendlela emangalisayo. Bamangala abantu ukuthi wena okade ubaba usumtoti kanjani, ngoba kawagcinanga nje abayimanzi amanormal noma a-tasteless, kodwa wawenza ukuthi abe ngamanzi amtoti. Naw kodwa lithi iBhayibheli ngalokho ayekwenza wayebavivinya. It was a test. Ithini test bazalwane? 3 days ago kade bemdumisa uNkulunkulu becula a new song unto the Lord, ihash nenkweliyalo uNkulunkulu kuphonsa olwandle, becula iculo behlabelela. Now itest ile bazalwane ukuthi usakwazi yini ukumdumisa uNkulunkulu yize uhamba insuku eziningi ungawathola amanzi. Usakwazi yini ukumdumisa uNkulunkulu lapho izinto zibaba empilweni yakho? That's the test yabazalwane. Lithi iBhayibheli ey'ntweni zonke, in all things, ey'ntweni zonke masimbonge uNkulunkulu ngoba lokho kuyintando kaNkulunkulu ngoKristu uJesu kuthina. In all things give thanks unto God. Usakwazi yini ukumdumisa ngisho izinto seyibaba emhlabeni? Itest yesibili bazalwane yile, ngoba uNkulunkulu uthi kuMose nasihlahla, ihlahla eBhayibhelini simele isiphambano. Uyakwazi yini uku-applya amandla esiphambanwe ey'meni zempilo obhekana nazo? Uma kukhona lapho odlula khona, uyaphi umqondo wakho, liyaphi ithemba lakho? Ngabe uyakhumbula yini ukuthi wenziwelwani esiphambanweni, bese uthatha amandla esiphambano uwa-applye kwisimo obhekene naso? Lento le event yenzeka 2000 years ago in history, uyakwazi ukuyithatha ibe relevant kwisimo sakho namhlanje obhekene naso? And leyo bazalwane was the test. NgoDeuteronomy lapho esifunde khona lishilo iBhayibheli ukuthi wayebavivinya uNkulunkulu ukuthi uyakwazi yini ukungilalela wenza intando yami and obey me even ngeyikhathi lapho izinto zibaba khona empilweni yakho. Na uNkulunkulu bazalwane waphendula amanzi
wawenza ukuthi abe mtoti. Kodwa uyangixaka uNkulunkulu uthi uma eqeda ukuphendula noma ukuphilisa amanzi wawenza abe mtoti bese ethi kubantwana bakwaIsrael lalelani ke mina nginguNkulunkulu ilapho esula khona igama elithi Jehovah Rofeka uNkulunkulu ophilisayo, the God who heals. Uthi ke mina nginguNkulunkulu oniphilisayo. But into engixakayo yile bazalwane ukuthi uNkulunkulu awuphilisanga umuntu la, uphilise amanzi. Yebo amanzi azophilisa abantu, ngiyaqonda lokho. Uthi nginguNkulunkulu oniphilisayo, kodwa amanzi owaphilisile. And I realized masifunda again bazalwane uDeuteronomy 8 verse 2 uthi wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho ukhuluma ngalo luhambo akholile ngayo leminyaka engamashumi 45 ukuba akuthobise akuvivinye azi okusenhlizweni yakho. So ngabe mazi la indleleni wayebavivinya ukuze azi okusenhlizweni yabo. Do you know what I realized bazalwane? I realized ukuthi le obstacle ababhekene nayo manje inkinga yamanzi ababayo yayemvula inkinga enkulu. Le nkinga engaphandle yayitshengisa inkinga engaphakathi. Njengoba kubaba amanzi ngaphandle, it was only a picture. Lithi iBhayibheli wayebavivinya ukuze azi okusenhlizweni yabo. Into eyenza ukuthi bakhononde akubona nje amanzi ababayo ukuthi kuyababa phakathi enhlizweni zabo. Ayikho into ephuma kumina nawe engekho ngaphakathi kwethu. Ngesinye isikhathi sikhaliswa izinto ezingaphandle, siblame izinto ezingaphandle kanti inkinga ingaphakathi. Ngoba kunomuntu okwazi basesimeni esifana nesakho kodwa angaphenduli noma angarespondi njengawe, aresponde ngendlela ehlukile. Uma mina ngiresponda ngeenga kuleso simo, angablame isimo okuphuma ngaphakathi kwami kuphuma kumina ngoba bengaphakathi kumina, hayi ngenxa yesimo esingaphandle. So singablame izimo impilo yethu yonke bazalwane, kodwa kahle hle indaba isekutheni kwenzakalani ngaphakathi, ngoba isimo esingaphandle sikunikeza ithuba lokuveza ukuthi ngaphakathi into eyenza abantwana bakwaIsrael bakhononde noma bacomplaine ingoba akubabi nje amanzi angaphandle kodwa kubaba amanzi ngaphakathi. uMose uresponda ngendlela ehlukile. Lithi iBhayibheli yena wakhala kuNkulunkulu, akakhonondanga uNkulunkulu, wakhala kuNkulunkulu ngoba emthemba uNkulunkulu. kuMose kwaphuma okungaphakathi kuyena, nabantwana bakwaIsrael kwaphuma ongaphakathi kubona. Ngifisa ubheke lokho mzane wami ukuthi uNkulunkulu yabatshengise kunenkinga deeper than lamanzi angaphandle ababayo kuba benhlizweni zenu. And into uNkulunkulu ayifuna ukuyenza ukuthi abaphilise enhlizweni zabo kuze uma besuke estopini saseMara basuke bengabantu abangcono. Kodwa bona abadilanga nenhliziyo zabo eMara. Sazi ngathi abadilanga nazo na, sazi ngoba uNkulunkulu uphinda ayibuyise le test yamanzi. Bafika endaweni lapha bengenakho namanzi twice more bebhekana netest yamanzi, and each time bazalwane baresponda ngendlela efanayo okuchaza ukuthi abakhulanga kule experience. Ngakho njalo iresponse yabo ukukhononda ngoMose, abengekho yena amathuna eGibhithe ukuthi uzosibulala ehlane. Abarespondi ngokukholwa, baresponda ngokwesaba nangokubaba kwenhliziyo zabo. And that tells you ukuthi abadilanga nalokho okwakumele badile nabo nakho enhlizweni zabo eMara, ngoba uNkulunkulu waye interested kakhulu ekuphiliseni bona kunokuphilisa amanzi abo. So uma besuka eMara beya eElim bazalwane, physically basuka bahamba, kodwa ngokuhambo labo likamoya babesasele eMara ngoba bayifeyila itest yaseMara, abazange baze baguquke. Kwakumele eMara bathi uma berealize ukuthi hey yize sebekhonondile kuMose bese uNkulunkulu eyawaguqula amanzi, uthi realize hey Nkosi yami angirespondanga kahle kule ndaba ngoba inhliziyo yami baba philisa inhliziyo yami before I move on ngeke kustop esilandelayo, kodwa njoba uphilise amanzi angaphandle philisa inhliziyo yami. Kodwa basuka
baya eElim and eElim bazalwane isithombe sokuthi uNkulunkulu wayefuna ukubaphilisa kube njani ngaphakathi kwabo. Mabefika eElim amanzi maningi lithi iBhayibheli kwakunemthombo ewu12 kukhona ama palm trees awu70 indawo of plenty and abundance kodwa yize bamuva physically baya eElim kodwa enhlizweni zabo babesele Mara. So ngaphandle kwakuyiElim kodwa ngaphakathi kwakusayimara ngoba uNkulunkulu abamvumelanga eMara ukuthi adile nenhliziyo zabo. Ngesinye bazalwane isikhathi sikhohliswa ukuthi physically siyahamba kunemotion kunohambo sitshela ukuthi siya advance noma siqhubekela phambili kanti uyakwazi ukuhamba kanti uhamba ku direction wrong awuqhubekeli phambili. Khona iphutha engangilenza njalo angisalenzi manje lokuthi uma ngifika ku traffic indlela engangi impatient ngayo ungafuna ukulinda kanti mangifika ku traffic ngisho kuthiwa freeway ngizoreversa ngithole enye indlela kodwa ikhathe eziningi ngangicina ngidrive kakhulu ngibuyele emuva umuntu ohlale walinda ku traffic azafika eqala kunami kunalendlela engihambe ngayo mina ngikhohliswa ukuthi imoto iyahamba ngakho ngitshela ukuthi ngiya advance kanti many times ngibuyele emuva. And ngesinye isikhathi sikhohliswa yilokho ukuthi there is motion engazi ukuthi ngiyahamba kanti emotion ayihlezi ichaza iprogress noma ukuadvance and uNkulunkulu akafuni nje ukuthi sibe in motion kodwa ufuna ukuthi siprogresse and siadvance and kubalekile ukuthi sicheke ukuthi siya advance yini siya progressa yini hayi ngezinyawo kuphela ukuze esontweni noma even ukuserve esontweni akuchaza ukuthi ngiyahamba noNkulunkulu enhlizweni ngoba uNkulunkulu akafuni simkhonze ngeindebe zomlomo ngezenzo kuphela ufuna simkhonze ngenhliziyo masimkhonza ngenhliziyo somkhonza nangendebe zomlomo simkhonze nangezandla akwazi kwakwamukela kodwa kubaleke kakhulu inhliziyo uze athi kuIsrael nina ningikhonza ngolimi lweni nangendebe zezilimi zenu kodwa inhliziyweni ikude nami into ayifuna uNkulunkulu inhliziyo lo lihambe esikhuluma ngalo bazalwane uhambo lwenhliziyo ungavumi ukusalela ngemuva ngenhliziyo kodwa hamba noNkulunkulu enhlizweni yakho ukuze ufinyelele lapho uNkulunkulu afuna ukuthi ufinyelele khona. Baningi abantu basesontweni every Sunday basemkhulekweni uma kukhulekwa benza konke okwenziwayo kodwa kade baye ukuhamba noNkulunkulu enhlizweni zabo ngoba abamvumelanga uNkulunkulu ukuthi adile nenhliziyo zabo. Baningi kuthina abacanga ukuthi singajomba ama steps kodwa singene ezweni lesithembiso. Uzobona ukuthi abantwana bakwaIsrael ngoba bajomba ama steps bathe sebefikile eJordan kumele bangene ezweni lesithembiso uNkulunkulu wabuyisela emuva ehlane wathi kumele kufe bonke abadala kuzongena abasha ochaza ukuthi ubuyelani emuva ukuze kufe umuntu omdala kuwena ngoba umuntu omdala akakwazi ukungena ezweni lesithembiso kumele afe bese uzongena usumuntu omusha. And ihlane the journey uhambo liyasilungiselela ukuthi sikwazi ukuyongena ezweni lesithembiso. Ngakho bazalwane uma singamvumela uNkulunkulu adile nenhliziyo yethu so lokho siqhuzulwa itshelo lodwa njalo masibuya sishawala itshelo njalo qhuzulwa itshelo lodwa uze athi uNkulunkulu kubona entabeni yaseHoreb uthi senizungeze ikhathe eziningi kakhulu lentaba qhubekela phambili ngamazwi nine motion kodwa an advance and progress sengifuna niye phambili and kunezintaba empilweni zethu bazalwane esoyizungeza kaningi ngoba every time sibhekana naleyo nto esiqhuzulayo asimvumeli uNkulunkulu adile lenhliziyo siblame lento engaphandle siblame uNkulunkulu siblame abantu kodwa singavuli inhliziyo uthi uNkulunkulu woze enhlizweni yami ulungise lento ofuna ukuthi uyilungise. Ngivale ngalokho bazalwane ngikhuluma ngokuqhubeka ukuthi ke le test yamanzi bayithola kaningi and each time bayithola bayifeyila uma befika endaweni engenamanzi bayakhononda ngoMose bengekho amathuna bla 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 uthi uNkulunkulu kuMose thatha induku yakho ushaya itshe ngikhipha amanzi walishaya itshe wakhipha amanzi cabanga amanzi and lithi iBhayibheli incwadi yamaHebheru chapter 10 not Hebrews 1 Corinthians chapter 10 about verse 4 lithi lelidwala elalihamba nabo ngoba babengahambi bodwa ehlane lithi babehamba nedwala lelo dwala abaphuza kunamanzi lalinguKristu symbolically ngakho umeshaya idwala uMose ukhipha amanzi Kristu and there is enough bazalwane kuKristu ungumthombo ongaphelelwa. He is the fountain that never runs dry. Baphuza bonke cabanga 600,000 men so about 3 million people in total nezilwane zabo baphuza leli dwala ngoba kuKristu wethu bazalwane kwanele akukho kushodayo singaphuza sonke saneliswe
kodwa bayifeli test ngokukhononda, and again bangamvumela uNkulunkulu athi lenhliziyo. Lo moya wokukhononda iwona owazala umoya wongakholwa owenza ukuthi bangakholwa sekumele bawele bangene ezweni lesithembiso. Baphinde futhi abatest uNkulunkulu angabibikho amanzi, baphinde bakhonone bayifeli test. This time no Mose ayifeli test ngoba uthi uNkulunkulu kuMose, Mose ngalesikhathi ungabusashaya idwala khuluma nalo lizowakhipha amanzi. Kodwa mefika edwaleni uMose akhulume nabantu athi hey nina you rebels, mele sinikhiphela amanzi ledwala bese lishaka bilidwala liwakhiphe kodwa amanzi ngomusa kaNkulunkulu. Kodwa athi uNkulunkulu kuMose, Mose ngeke usangene ezweni lesithembiso ngoba awuzange uze ungingcwelise phakathi kwaIsrael ngokwenza lokhu engikushilo. Yabona ukuthi uMose naye wahamba wangabe saqhubeka nohambo, yena into eyamkhuba ama method ukuthi wayimaza uNkulunkulu esebenza ngenduku njalo. Ulwandle olubovu walivula ngenduku, idwala lokuqala walishaya ngenduku. Kodwa this time uNkulunkulu sengifaka igunya ngaphakathi kwakho, khuluma ngomlomo wakho idwala likhipha amanzi. Yena wabambelela kwi-method endala. Ama-methods ayashintsha bazalwane, kumele sibambelele ezwini kaNkulunkulu, kodwa ama-methods indlela zokwenza ziyaguquka from time to time. Ungayeki ukuhamba wena uNkulunkulu eshintsha amagiya noma efika nge-method entsha. Qhubeka nohambo lwakho, ungami ndawonye. Ngicela ukuthi sikhulekela sonke bazalwane emakhaya lapho sikhona. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu siza kuwena namhlanje ekseni, uNkulunkulu wethu omuhle, noma isikhathini esibuka ngayo noma esilalele ngaso lentshumayelo. Baba ongcwele, umoya we-stagnation, umoya wokuma ndawonye ngiyawuqashula njengamanje phezu kwethu sonke njengabantwana bakho, phezu kwalo mntwana wakho lalele njengamanje egameni lenkosi yethu Jesu. I want to declare ukuthi you will not stagnate and you will not go back, kodwa you'd advance and move forward egameni lenkosi yethu Jesu. Umoya wokuhlehlela emuva siyawubopha, siyawuxosha ngegama lika Jesu. Yonke imoya ebamba abantwana bakho ukuthi bame ndawonye, bahlale phansi, balele phansi ngezisu noma ibadonsele emuva, ngiyayihlulekisa phezu kwabo njengamanje. Baba, ngiyadeclare and ngiyakhuleka phezu kwempilo zabantwana bakho bonke ukuthi baqhubekele phambili, baqhubeke nohambo, bangabuyele emuva, ndawonye egameni lenkosi yethu Jesu. Baphe amandla amasha ngisho lapho abakhathele khona. Heal them, ubaphilise ekubabeni kwenhliziyo, baphilise kuma heads nama disappointments abadlule kuwo nabonke umzima abadlule kubona. Baphilise enhlizweni zabo noma yini odila nayo enhlizweni zabo, basize Baba udile nabo kulawo ma areas uNkulunkulu ongcwele, ukuze bathole inkululeko yakho epheleleyo endaweni lapho abadinga khona ukukulalela, ukuobheya kabusha into nawuzikhulumile kusona. Bakhumbuze and ubapha amandla to obey you, bakwenze okuyintando yakho. Baba, ngiyalibusisa ibandla lakho, ngiyakhuleka ukuthi lona lowo umzalwane waleli bandla, wonke umuntu olalele Baba, afinyelele kumgomo ombizele kuona with your upward calling in Christ egameni lika Jesu. Sibe labo abafezayo icebo likaNkulunkulu ngeimpilo zethu. Ngiyalibusisa ibandla lakho Baba, ngithi kuphezu kwabantwana bakho, the Lord bless you and keep you. The Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace in Jesus' mighty name. Amen. Mukhona phakathi kwethu ungakazi mamukela uJesu, noma ulalele ekhaya noma ikuphi lapho ukhona, noma ubukela lentshumayelo ungakaze umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, ngicela ukunikeza ithuba. Lithi iBhayibheli wonke umuntu onile sasilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Lithi ke inhlawulo yesono ingukufa, okuchaza ukubhubha esihogweni, kodwa isipho sikaNkulunkulu singukuphila ongunaphakade kuKristu Jesu. Masamukela uJesu, inhlawulo, i-prison sentence, i-sentence yentambo, isigwebo sezono zethu siba phezu kwaJesu esiphambanweni. Samukela ukuthi wafa endaweni yethu bese ziyahlanzwa izono zethu, kodwa i-choice umuntu nomuntu kumele azenzele zona ukuthi amamukele uJesu nakwenza esiphambanweni, bese emenza uJesu abe inkosi yempilo yakhe. Uphenduke empilweni kade uyiphila yokuyithemba wena nokwenza ngendlela yakho, uzikhomithe ukuthi uzolandela uJesu wenze ngendlela yakhe. Uma kuwena lowo, bengicela ukhuleke lo mkhuleko emva kwami, abazalwane nabo bazokulekelela, ngisho bengekho ungawukhuleka uwedwa. Uthi uNkulunkulu Baba, egameni lika Jesu ngiyabonga ukuthi wayithumela yakhe indodana izelwe yodwa ukuthi ifele izono zami. Ngiyavuma ukuthi ngingumoni, kodwa ngiyacela ungithethelele zonke izono zami.
ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uJesu wangifela wamvusa ngosuku lwesithathu. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi Jesu inkosi. Ngiyayivula inhliziyo yami. Nkosi Jesu, ngena ubuse ube uNkulunkulu wempilo yami. Baba, ngiyabonga ngokwezwi lakho sengisindisiwe, sengizelwe kabusha, sengumntwana kaNkulunkulu. Zonke izono zami seyithethelelwe, wayiphonsa olwandleni lokukhohlwa. Amagama ami asebhaliwe encwadini yakho yokuphila egameni lika Jesu. Amen. Ngifisa ukukubongela. I congratulate you uma wamukela uJesu namhlanje. It's the best decision ongayithatha empilweni. Let me encourage you, funda iBhayibheli zonke insuku, incwadi yakho ubaba wakho akubhalele yona leyo. Thandaza zonke insuku, thandaze kubaba egameni lika Jesu. iBhayibheli a good place to start nje uma uqala incwadi kaJohane ngosuku nosuku nje ungafunda ichapter eyodwa kodwa ufunde every day, and then usuqedileke usungaqala phansi iBhayibheli kodwa ake nje uzitshethe ufunda incwadi kaJohane uyiqede uzobona imisebenzi kaJesu. Funda iBhayibheli, thandaza kubaba egameni lika Jesu, hlanganyela nabazalwane futhi utshela abanye abantu ukuthi uNkulunkulu wenzele empilweni yakho ngoba namhlanje ukhululiwe, usindisiwe, uphilisiwe egameni lika Jesu. Inkosi inibusise bazalwane, sizobonana ngesonto elizayo. God bless you. Amen.